Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indidi uthishanhloko etholakala elenge esikoleni. Elikamthaniya liseva kolwentsha. Kanti ke mkhulu umonakalo womlilo eShowe. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuphoqeleke ukuthi abantwana besikole samabanga aphansi Koningi Primary eNtambanana bebuyiselwe emakhaya ngemva kokuthi kutholakale uthishanhloko wesikole ezilengisile kwelinye lamagumbi esikoleni. Ekhuluma neziko lezindaba yilungu lesigungu sabazali Obvious Xaba uthi okwenzekile emagcekeni esikole namhlanje kubathuse kakhulu. Uthi azikho nokho izinkinga bezikho nesikoleni ebezingaholela ekutheni uthishanhloko athathe umphefumulo wakhe. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi iNkoningi Primary esendaweni yasemathunzini eNtambanana kuward 17 ongaphansi kwamasipala waseMfolozi kulandela ukuthi namuhla ekseni kutholakala ukuthishanhloko kwalesi sikole uWelcome Mathenjwa olinganiselwe ke-40 ubudala esikhungile kwelinye lamagumbi kulesi sikole. Kuvela ukuthi omunye wabafundi ubeyophaka ukudla kwasekuseni wathi mayedlula wabona lesi sigameko. Lo mfundi ke ube esebiza omunye wabasizi wamtshengisa induna yendawo ichaza kabanzi. Manje ngiyafika yebanje nthayibo nangu uthisha omkhulu uyile ngisendlini lapha wadla neretex ngaleyo ndlela ke hawu lento yenzeka nini kubona ukuthi indaba kathisha omkhulu ukwenzeka kwalento uthisha omkhulu wathi emabe hamba yothisha bonke la isona wasala la wazwasala yedwa iphoyisa ke lisibanalo la wathatha wathuma empangeni uthi alo uthenga uphathi ngaleyo ndlela lahamba ke iphoyisa la uthenga uphathi lo kanti usho ukuthi unenhloso nje thiza icabangayo yena engaqondwa umuntu. Lesigameko sibashiye bethukile futhi bedidekile nokubenza bezibuza imibuzo ukuthi ke ngakube yini eholela ukuthi uthisha azibulale ngalendlela. Sonke sidumalile ke ilento enza uthisha omkhulu ngoba sazi bakwenze njani ngoba sifile nje futhi ngibeke lokho sifile nje thina. Sifile nje isizwe sokomthiyane sifile nguthisha omkhulu thina. Obesifikela la uyafika la uthisha omkhulu. Ukuthi okumonile kuyini lento ebesingeke se uthi mhlawumbe akayixoxe noma nothisha bembonisa khona. Kuba vese sathule nje gcine banamele gcine babusisa. Ngoba ugcine babusisa ababusisa emveni kwalokho usesithola usezenze into efana nale. Ukwenza kwalesi sigameko emagcekeni esikole kungaba nomphumela wokuthi abantwana kanye nothisha baphazamiseke. Ngakho ke banxusa ukuba ke baphuthunyimiselwe osonhlala kahle abazobalekelela noma bazobaluleka ngokomqondo. Uyabona nje ekufundiseni impela izingane azikho ekhishi izona ke izingane ezibonile okubhlungu kakhulu kunengane ethi yadlula ngoba lapha akwenzakala khona umonakalo zidlula khona ekseni mango bayiqala zidle iparish ingane yabikela umpheki uthi umpheki mayafika hawu thola ukuthi sokonakele zilimele nje kakhulu izingane zalesi sikole besingafisa nje nomnyango uthole labo bazoluleka izingane ngecounseling ngoba labantwana futhi bancane kakhulu ngathi nje izingane la no 13 years angicathi ayikho above 13 years silimele nje siyamcela impela umnyango kungcono nje obakhona nabahloli so esikhulume nabo bebekhona into abangayenza mayelana nokulekelela kwabafundi. Lesi indaba z1 KZN TV nginguSamkethiswe Nqulunga ngisentambanana. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli uthi kakenziwe okwanele ukubhekana nezinkinga ezibhekene nentsha esifundazweni kwaZulu Natal ikakhulukazi ukudala amathuba omsebenzi kanye nokubhekelela kwamabhizinisi ayo. Untuli bekhuluma ngesikhathi eqhubeka inkonferensi ezinsuku ezimbili yokucobelelana ngolwazi entsheni esemkhakheni wezamabhizinisi eqhubeka eThekwini. Kuvele ukuthi kusenzima ukufinyelela ekutholeni usizo lwezimali kwintsha engosomabhizinisi. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka inkonferensi yokucobelelana ngolwazi phakathi kosomabhizinisi, izinkampani kanye neminyango eyahlukene kahulumeni ebanjelwe eThekwini. Ekhuluma lapha undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uvumeleke ukuthi kakenziwa okwanele ukuqeda izinkinga ezibhekene nalaba. The young minds of KwaZulu Natal are eager to contribute, innovate and lead in various sectors from technology and agriculture to tourism and creative industries. However, they face significant challenges
that hinder their progress. Lack of access to finance, limited business knowledge and skills, bureaucratic hurdles, and insufficient support infrastructures. To unlock the full potential of youth entrepreneurship in KwaZulu-Natal, concerted efforts are needed, and we must all join hands. Uhulumeni ubhunge kabanzi ngamathuba akhona kosomabhizinisi kufaka phakathi ke imali yoxhaso lwentsha engosomabhizinisi ebelelwa ku100 million ecazwe ngokuxhasa amabhizinisi ehlukene kunyaka mali owedlule. Uphinde ke wadalula ukuthi bafuna kufakwe ezikoleni uhlelo lokufundisa ngezamabhizinisi emabangeni aphansi. Education and skills development are equally crucial. Integrating entrepreneurial education into school curricula and offering a specialized training program can equip young people with the skills needed to navigate the complexities of business ownership. Additionally, promoting digital literacy and harnessing the power of technology can empower youth entrepreneurs to compete in the global market space. Intsha ithole ithuba lokukhangisa ngamabhizinisi ayo ehlukene. Sensa yethu irida ukuhlanzeka kwamanzi within the water body phecelezi itank lomphakathi izokuridela ukuhlanzeka kwawo ukuthi amanzi aclean kangakanani masikutshela lokho through i-app yethu esiyakhile available ku Google Play Store na ku Apple App Store, and then also izorida izinga lokugcwala kwamanzi. Izothi amanzi masezophela ikutshela ikusendele notification ukuthi ping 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 cela umasipala ezogcwalisa amanzi ngoba amanzi asezophela. Enye into esizayo ngayo lapho ukuthi umphakathi akumele uphuza amanzi angahlanzekile. Inkampani eningi into ejwayele ukuyenza ngithi ijwayele ukwenza ukuthi ithathe 30 days kuya 60 days ukuthi iskene yonke impahla ekhona. So thina isakha ama drone asiza inkampani ukuthi a reduce leso sikhathi eba save nemali. So sina sakha machine operator yona icontroller yona ukuthi collect information, leyo information iyona ke esave inkampani imali phinde futhi yenza inkampani ukuthi izisebenza ezingeni eliqophelele phezulu. Phinde futhi phezulu kwalokho ine security lapho ukuthi ikwazi ukubona ukuthi isiphi istock esishodayo, isiphi istock esitshontshiwe, phinde futhi ikwazi ukubona ukuthi ke if makhona asithi umuntu ogqezayo then iyawazi ukucollect leyo information ikutshela ukuthi hayi konke yenzakalayo la. Lenkomfa kulindeleke ukuba ke iphotholwe osungeni lwakusasa endabeni ze1 KZN TV kube kuntom khona Mvubu ngesethekwini. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi uhambele endaweni yasemlalazo kuyobheka umonakalo odalwe umlilo wequbulo obuhlasele kule ndawo. uButhelezi uphinde wavakashela emndenini wakaGazu okushona ubaba wakhona eshiswa umlilo. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uhambele indawo yasemlalazi nasenkandla ukuyobheka umonakalo odalwe umlilo wequbula oshiye kudaleka umonakalo omkhulu kulezi ndawo. Umndeni wakaGazu walahlekelwa yilunga lomndeni uhanjwe ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi ukuzodlulisela indlu yesikhashana. uJafet Gazu wasinde emlilweni uzokelisa ukubonga ngabakwenzelwe uhulumeni wesifundazwe. Sibonga kakhulukazi omakhansela ngazi ngabala ngithi nje lento kwaphela izisondelelana nje njengoba sesibona sekufika abantu asazi lutho asiqondi lutho sesisangene nathi asinakudla sinalutho akho into sesisele ukuthi akho sitsha nje sokhamanzi umuntu akwazi ukuyiphosisa akho isitofu akho ngishona sazi zokwenza njani nakhona sisofeka ngoba kho kudla kho lutho kushaye yonke into endlini. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uThula Sizwe Buthelezi uhambele kulomndeni ukuzokwethula indlu yesikhashana aphinde adlulise namazwi enduduzo kanti ubehambisana nemeya esifunda iKingcetshwayo noSomlomo kanjalo nemeya kaMasipala uMlalazi. Silapha ke njengesifundazwe ukuzokwethula indlu esiyakhiwe okwesikhashana yakhiwa uhulumeni kaMhlonishwa uNtuli ukuzothi siyabambisana nomndeni awuwodwa kulolu sizi. Kodwa njengehulumeni wesifundazwe sizobambisana nabo ukuthi impilo ikwazi ukuqhubeka. Ungqongqoshe uthi bayafisa ukuthi uMasipala banikwe imali eyanele yokubhekana nesigameko sezinhlekelele kwazise yibona basondelene nomphakathi. Senze ikhwelo njengomnyango wakwaCocta ukuthi oMasipala abanikwe imali enkulu
ngoba njoba kusha umlilo nenhlekelele eziningi omasipala abanayo imali yokuthi babhekane nokusiza umphakathi. Azikho izinsiza kusebenza zokubhekana nayo yonke lenhlekelele ekhona, ngoba yibo omasipala abathinteka kakhulu. Uma umndeni ususenkingeni uthinta ikhansela, uthinta umeya, okuyibona abasondelene kakhulu nomphakathi. uButhelezi uphinde wadlulela enkandla nalapho edlulisele khona izinto zokucisha umlilo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMlalazi. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Zulumnyama ndlela zimhlopha sikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kujoin izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Indidi uthisha enhloko etholakala elenge esikoleni elikaMthaniya liseva kolwentsha kanti ke mkhulu umonakalo womlilo eShowe. Usathuthumela umama womntwana oneminyaka eyisithupha ubudala oshawe walinyazwa abasolwa ababili abasengabafanyana basebancane bamshiya ehlathini laseMthwalume eMakhoso bazitshela ukuthi ufile. Lo mntwana ongekeke simdalula ukumvikela ubephuma esikoleni ngelanga lesigameko. Abasolwa bamdonsele ehlathini bamkhumula base bemklinya bemshanga embokode ekhanda bamshiya bezitshela ukuthi ufile ehlathini. Uthi kusenzima ukwamkela okwenzekile owesifazane waseMthwalume eMakhoso njengoba umntwana wakho neminyaka eyisithupha esinde ngokulambisa abasolwa ababili abangabafanyana bezama ukumnyukubeza. Echaza uthi umntwana ubephuma esikoleni abasolwa ababili bamthatha bamhudulela ehlathini bamkhumula. Lo mzali engeke simdalula ukuvikela umntwana ulandisa iziko lezindaba. Ndleleni uhlanganile nomfana Demlandela, umfana wesikole esecondary. Wabesani wamthatha lo mfana wamngenisa ehlathini wathi asihlale kunezihlalo ingane yala yanqaba yangafuna bayinkinya wayikhumula uniform ategqokile tracksuit wayikhumula wayinkinya wayishaya ngetshe nje elikhulu la ekhanda yaphuma igazi kwangazi ukuthi ingane ayiphefumuli. Ngokusho kwengane ke ithi bebebabili bakhulumile kwathi hayi isifile asambe. Bayishiye ke ingane bethi ifile sebehamba ke bebaleka. Iqhuba uthi bayihambisile ingane emtholampilo. Ingane ke isukumile kunjalo inquni njalo yahamba yangena kwamakhelwane. Umakhelwane ke oyilethile la ekhaya. Inhlanhla ayizange izinyukubezwe ngokucansi. Checkiwe nje kakhulu sayisa nase eclinic bayichecka ayinalutho iright sibuyile nayo kuphela nje emqaleni ibikhala ngomqalo ukuthi ubhlungu. Utho kumhlukumeza kakhulu ukuthi lo mshophi wenziwe abantwana besikole kanti bebegqoke nomfaniswana wesikole kanti umsolwa ube selivuma icala. Into engihlukumeza kakhulu ukuthi ingane yesikole yenze lento ade igqoke uniform yesikole. Umsolwa uboshiwe izolo sile sawumrecognize so khonjiswa yena wavuma futhi. Okungikhathazayo ilo ngaphandle ukuthi yena unomngozi omngakanani. Kolunye udaba uvele kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe owesilisa owagajwa isikhwele wabulala ingane yesinqanda mathe sakhe. Abe umenofu uMthwalume abebekhona enkantolo baphawulile. Wabulala ingane entombi yakhe, ingane yesinqanda mathe sakhe. Ulumi ngaye icala lihlehlileke namhlanje lihlehlela ukuthi kufanele kuzoyiwe high court mhla ka15 August and uSiyabonga uthe unabo ufakazi bakhe ababili abavezile okuyibona bona uthe uMantshi usazobaxhumanisa nomseshi wecala ukuze kuqhubekeke kube khona into eqhubekayo malana necala ngoba uSiyabonga uyaliphika icala uthi ingane zangaza zayibulale unofakazi sofakazi ibona la bakhona ekuthini uSiyabonga ukuthi banolwazi bona ukuthi ingane akayibulalanga.
imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa ngalolu daba lomntwana obezama ukunyukubezwa iphunzile. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Umsungulo ohlelo iHwhere to Start Maths and Science okuwuhlelo lokufundisa izibalo kanye nesayensi nezinye izifundo uKhangelani Sibiya usenxusa osomabhizinisi kanye nohulumeni ngokuthi basondele ukuzobaxhasa ikakhulukazi ngendawo abangasebenzela kuyona ukusiza abafundi ikakhulukazi ngezikhathi zamaholidi. uSibiya usho lokhu ekhuluma neziko lezindaba eChatsworth eThekwini. Lolu hlelo lokufunda luhlanganisa abafundi abavela kuzona zonke izifundazwe ezikhona kuleli, kodwa abahleli balo bathi bathola kanzima ngendawo yokufundisela. Okwamanje sikwenza ngokuyimela and kunzima kakhulu. Namanje njengoba silapha nje esikoleni la kudinga ukuthi sikhokhele isikole imali, sikhokhele ukudla, so sigcine kufanele siye emabhenki sikwazi ukuthi siboleke imali ukuze sikwazi ukulekelela abantwana. So siyafisa nje kakhulu ukuthi ongakwazi ukuphosa esivivaneni akwazi ukuthi alekelele ngendlela angalekelela ngayo ngoba khona kugcina sekusinda. Ngoba kumanje nje kune career guidance, kunabantu abazosinda ama practicals, zonke lezi zinto lezo ziyacosta. Sigcina siharisha othisha esizokwazi ukuthi othisha bangempela ke ngixoxa mangithe abangempela kodwa ngisho ukuthi asebene experience abazokwazi ukuthi njengoba bela besize lo mntwana hamba umntwana abuyele emuva esesizakele. So abangakwazi ukuthi belekelele safisa kakhulu esifisa ukugcina sibe nesikole and kukhona ngathi kuyahlangana kunephepha work edingakalayo, so kunezimali edingakalayo khona lapho. So sifisa kakhulu ongakwazi ukuthi alekelele akwazi ukuthi ke ngempela asilekelele singakujabulela kakhulu. Abafundisa eze-science bathi mkhulu umsebenzi owenziwa yilolu hlelo ikakhulukazi kwimphumela kamatikuletsheni. Uqala umsebenzi wama-resources nokuma-outreach to the schools siqale around 2018 senza ama-activities ezikoleni nangama-holidays uku-expose abantwana to ama-topics asuke bewafunda eklasini sebewasebenza nawo in practice. Ama-topics akwa-science, akwa-technology, akwa-engineering no-maths ngoba sifuna ukuthi bande abantwana abathatha ama-subject aka-science high school wa-grade 10 bathi noma sebewathathile futhi bawa-enjoy, bawa-understand, ba-excele kuwona, ba-choose ama-careers are-related to STEM. So umsebenzi wethu ukanjalo. So siye sasebenzisana no-KWV because they also have the same kind of mission ekutheni ba-improve i-performance yey'ngane ezikoleni relating to science, technology, engineering and maths. That's where we meet with them. Abafundi nabo bayasikhulumela ngalo. Ngiqale last year before ngiqede nje ukubhala and sekungisize kakhulu because nama-marks ami nawo ase-improvile kakhulu from 50 to 70 singiyakwazi nanokubathola. Esikoleni enifunda kusona uma uqhathanisa nalakho kusiza kangakanani ukuza la mangabe kwamaholide? Ngisiza kakhulu ngoba esikoleni abasinike isikhathi. Ngakho ngakhetha ukuthi ngize lana ngizoboosta ama-marks ami kulezi zifundo ethe uqina kancane. Kanti kunxuswa abafundi ngokuthi bazoba yingxenye lamaklasi ngezikhathi zamaholidi nangezimpelasonto njengoba ukufunda sekuqala ka-grade 7 kuya ku-grade 12 kuzona zonke izifundo. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuJanet 261 ngiseThekwini. Umasipala wesifunda uThukela uhambele indawo yaseWinene ngaphansi kaMasipala iNkosi Langalibalele lapho wethule khona osonkontileka bazolekelela uqhuba umsebenzi wokwakhiwa kwengqalasizinda yokuthuthwa kwendle. Lokhu kulandela emva kokuba inkampani eyathulwa ngoNhlolanja ibinezingqinamba ke ngasekuphothulweni lomsebenzi. Kanti ke osonkontileka ababili okunguMadula kanye ke neSinethemba bazoqasha ke abantu abangama-28. Umeya wamasipala wesifunda uThukela wethula osonkontileka ababili abazokelekelela ukwakha ingqalasizinda yendle eWinene. Namhlanje besize la indawo yaseWinene ngoba kunomsebenzi ebekade wenziwa ongavuma ukuphela ngenxa yokushoda kwemali. Kunosonkontileka ababili besizobathula namhlanje abazokwenza indaba yesiwa la eWinene kube into odouble dala ngoba sifuna ukuyiqeda. Sifuna ukuthi babiyelwe isithunzi abantu mabesenza ama toilet eWinene ngoba okwamanje bebesenza la toilet eMgodi. So sizowaqeda sizowafakela i-waterborne system. Kuyaphela indaba yebhaki amabhakede noma indle eloku imuncwa ngamahanisakha sayiqeda namhlanje. Sifuna konke
kwenzeke ngendlela ngoba i-water treatment plant yethu sikhona le enamaphampu adura kakhulu ezokwenza ukuthi bonke abantu bakule ndawo bakwazi ukuthi uma beflasha kudonseke kuye khona lapha kwi-pump station yethu. Kuzoba khona nanamaphonsi azokhandwa ukuthi uma uhambile ugesi i-pump station ingasebenzi kodwa indlu iqhubeke ikwazi ukuthi iflow ngendlela e-right ichithe kumaphonsi. From kumaphonsi izobe lawo manzi azobe sephuma-ke esekwenziwa i-wetland, khona i-wetland ezokhandwa azokwazi ukungena ku-wetland bese-ke ephuma-ke sengene eseyemfuleni esehlanzekile. Uphinde waveza ukuthi enye yendlu izosetshenziswa ukwenza umanyolo okuzovula amathuba omsebenzi kubantu bakule ndawo. Bese kuthi-ke lokho okuyindle okuzosala sizokuthatha sikomise kwakhe wamathuba emisebenzi futhi kusenza umanyolo sowadayisela abelungu bamaplazi nombani ofunayo umanyolo sokwazi ukuwudayisa. Khona manjalo inkosi uNtando yenkosi hambisana nenhlangano alemdati banikezele ngezinto zokugeza entsheni ngamantombazane ngasebenzi. Alemdati Foundation baye balekelele mangabe siba nenkinga. Namhlanje ke bathe bafisa ukulekelela ukuthi njengoba sizothula labo sonkontileka abantu abadala bakwazi ukusizakala ngama-blanketi, ama-walking stick, sibanikeze neqhoko ukuthi bafudumale, sibese sinika nabantu abasha ama-sanitary towels ngokulekelelwa inhlangano ye-Alemdati Foundation. Sizobonga kwinkosi Shabalala ukuba silethele izipho nje akakhulukazi ama-pads njengoba siyabantu besifazana abancane asingakakwazi ukuthi sibe nemali yokusithengela lezi ama-pad. Sibonga kakhulu ukuthi sicabangele nathi esiphi lesipho ngoba hayi ama-pads ayinkinga ngoba ama-period ayinyanga nenyanga. Kanti ikhansela lewadi lithi sizathu sokunxenxa umeya ukuba sondele ungoba umsebenzi ubungahambi ngendlela. Inhloso yami yokucela le project kahle le project ngisebenze kuyo cishe ku-2016 ngangu-CLO khona ngokubonelela isimo sokuthi ke izinto ade seyivandalizeka kakhulukazi ama-manhole ngalokho ngihamba ngiyonxenxa undaba ezithi ukuthi ebezosiqedelela na le project. Ngijabula kakhulu ukuthi undaba ezitha umenkosi umeya Shabalala ukwazile ukuza namhlanje la. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisewinini. Ake siphinde futhi sihlabele inye ikhefu sihlangabeze nezinye indaba masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Indidi uthisha enhloko etholakala elenge esikoleni elikamthaniya liseva kolwentsha kanti ke mkhulu umonakalo womlilo eShowe. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u-18.11 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.62 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.28 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,382.73 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$85.08 umphongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Uhlalo wenkampani iPhakwe Gas of Africa uThabiso Tenyane uthi bakhethe ukuthi baxhase iqembu iRichards Bay FC njengoba inkampani izoqala umsebenzi wokukhiqiza igesi kule ndawo yaseRichards Bay. Ekhuluma ke nabezindaba uTenyane uthe babheke ukuthi leli iqembu lenze kahle njengoba selizothola ukwesekwa ngemali elinganiselwa ku-60 million wamarandi iminyaka emithathu. Emva kokudonsa kanzima kweqembu eligijima esigabeni se-DStv Premiership okuyi-Richards Bay FC lingenabo abaxhasi ekugcineni selikwazile ukuthola abaxhasi abasha okuyinkampani iPhakwe Gas for Africa. Le nkampani izibophezele ukufaka imali elinganiselwa ku-60 million wamarandi amasizini amathathu. Usihlalo wale nkampani uThabiso Tenyane uthi babheke ukuthi leli qembu lenze kahle kakhulu likwazi ukuncintisana namanye amaqembu. We intentionally chose the Richards Bay because of the projects that we will be doing in Richards Bay. But over and above, the agreement is too structured. For the next 3 years, Richards Bay will get 60 million, which is based on 20 per season. But over and above that, because of the level at which they are coming from, there are other things that they need, like performance analysts, goalkeeper coaches, dietitians, and then all that. And we feel that we need to also then analyze that to a point where we can then able to give them a proper structure. Because things like where they are training, those facilities cannot come out of a sponsor.
The sponsor won't afford to do that, but then we will then identify facilities that they need as a team that is playing in PSL, so that then at least they train properly and they have proper people that can able to build them up. So I'm expecting them to be on the top 8. Usihlalo weRichards Bay FC uSifiso Jomo Biyela uthemba kwemizamo eminingi bayajabula ukuthi bagcine bekwazile ukuthi bathole abaxhasi. Ubiyela uphinde waveza ukuthi balindele ukuthi iqembu lenze kahle njengoba selinabaxhasi. It means a lot to be honest, because we have been looking for a sponsor for some time now. At some point we were rejected by sponsors that we thought we've got them on the back. But it's what's under the bridge now. Expect stability, expect excitement, expect good performance from the boys, because I think all of us are motivated, well motivated. Expect good football and also the best position in history. Leli qembu liphinde lamemezela abadlali abasha elibasayinisile ukuzama ukuqinisa isquad njengoba belidonsa kanzima ngesizini ephelile njengoba lize labuya kuma playoffs. Labadlali ngoFezile Caba, uSibani Mtungwa, uSiyabonga Sithebe, uTlakusani Mthethwa, uKigen Allen kanjalo noThabiso Kotumela. Last season the way they were playing, I was following them and I'm happy they saved the team at the relegation. So the achievement of this season, we want to be on top 8, not on that stage they were last season. Omunye wabadlali osize kakhulu leqembu ngenkathi linqoba ama playoffs uSomila Ntsundwana uthi kuzobagqugquzela kakhulu ukufika kwabaxhasi abasha. Tried our utmost best in the playoffs and then we succeeded. So I think coming to the new season, the new sponsorship, a new start also, more funding, it helps the team also to grow, more ambitions. So I think going to the new season, it's going to help us a lot, whereby they've motivated us, the technical team and the management. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.